isizalwane esidalwa. Hayibo seyisenqinqi. Yebo mamthu. Imali gala kade phakathi. Yebo. Mangithi uzoba nemali uzoba nayo. Imali engangiyishilo kubaba ukuthi ngizoyiletha iphindaphindekile kunale bekufanele bengilethile. Siyabonga kakhulu baba umprofeti uqhubeka njalo. Saba senkosi ngigicabeze ngemali. Umprofeti uMagejageja njalo ngamasonto uyatholakala enumber 285 kuBack Street ePietermaritzburg njalo ngamasonto ngo-10. Ngafika mina la ngihamba ngenduku njalo ngibona induku engayiphethe njengoba usumodela nje ngiyamodela manje ngijonga usimanje ngusisi manje halala mkhetha halala Ubaba wakhuluma ngomuntu ocosha amabhodlela asile ebaleni kwakuyimini azasha athi amanye ahlaza amanye abovu ngathi awotshwala ayecoshwa yimi ubaba lento wayidonsa engangazi singakaze sisibonana Omunye wabantu abazophuma imali iqaqekile. Yangena imali engango 5,000. Ngiyabonga kakhulu komprofeti. halala mpumelelo halala Ngabafaka izinto umprofeti uyayikhipha manje noma wathakatha emathuneni ngiyakulanda manje. Ngiyazi uyafuna ukwazi ukuthi umprofeti uzomthola kanjani. Mbukelo wami mawufuna sihlale phansi nawe siqondise izinto zakho senze konke kufanele sikwenze ukuze izinto zakho yilunge mbukelo wami. Njalo ngolwesibili ngiyatholakala eMaritzburg kusuke ekseni ngo8 mbukelo wami. Bookie 1-on-1 yakho mbukelo wami awuyifaki imali ebank yonke into uyenza usufikile. Sabela ke mbukelo wami uyabizwa. Sisebandleni laMprofeti uMagejageja lapho sizozwa khona abakhethwa beyifakazela ukuthi ngabe ukuhlangana nawabo nomprofeti zibe seyishintsha kanjani impilo zabo. Ingane yamakhelwane ekade idla ama-chips esikoleni. Shuthi intambama nje ebusuku sibuthi umakhelwane usiyahayiza ingane kuthiwa isaphefumuli. Sivuke nonkosikazi avuka thatha untabadilika aqonda amakhelwane. Afika aphuzise ingane untabadilika lapho ingane mama ulitholi isipheqa amehlo ngicase uyiloko kumnyama kwaseqala ukusithela kontabadilika nje uwodwa ingane sayihambisa esibhedlela sithe ukuqaqeka sengasekho ukuthi umoya avaleka sifike esibhedlela bathi hayi ine infection ethize contagious bathi bazocheck amagazi ke ilalise esibhedlela kube isonto umsombuluko ngolesibili iphume esibhedlela ingane before iphume mama uthuli ithi cela untabadilika unkosikazi amafike nawe esibhedlela ithi lamanza lo baba lo amnandi wona ngiphilisile angidingi okunye ngidinga untabadilika kuphela hayi awuphathisa unkosikazi aphathise usisilo kamakhelwane afike amphuzisa umntwana aphuma umntwana ngolesithathu esibhedlela bese bethi ababuye ngolesihlanu sebezolanda ama results mabefika esibhedlela infection kade kuthiwa ikhona kuthiwa itholakala kusatholakala lutho ashaya izandla kakhulu bakhetha nomuntu kuze angalungelwa izinto usetyenziwe mbukelo wami and ngeke umlapha umuntu ungaqalanga wamgeza into abayifaka kuyona mayinezingcabo uzibulala embukelo wami mawuqeda lapho mbukelo wami bese umuntu umlwela izitha zakhe mbukelo wami mawuqeda umlwela izitha bese uyamfaka into yokumphakamisa kunabantu ke mbukelo wami abebe namabhizinisi
athakathwa ama-ideas ebekhona mbukelo wami kunangale mhla ethu uyaqala yavele yaqedwa lento mbukelo wami amabhizinisi awahambi kahle mbukelo wami imali ayingeni mbukelo wami umuntu obhedelwa umshado ube nomuntu oqale naye phansi thema sekulunga izinto wakulaxaza kanjalo mbukelo wami uhanjelwe empilweni akukho ukuhlanganayo nabantwana akulungi lutho esikoleni nawe uyabona ukuthi kunensebenzele khona ikhona into eshaya amanzi ukuba udalelwanga izinto ezinhle ngaba uzicabanga ngaba uzifisa uyafisa kodwa umphefumulo wakho awufinyeleli ngoba kunensebenzelo mbukelo wami ingakho ngifuna wonke umuntu angiphathele umkhonto wakubo mbukelo wami abantu mbukelo wami abasetshenzwe emagcekeni kwaba nezinto ezifakwayo beqa kwase kuyabheda kwantshontsha isithunywa senhlanhla mbukelo wami and weza umzimba engathi khonto ekhumukayo kanti kulahleka inhlanhla mbukelo wami abantu mbukelo wami ababhedelwa imishado akunakuthula kunalutho mbukelo wami abantu mbukelo wami abathwasa kodwa akulungi lutho mbukelo wami abantu mbukelo wami esebehambe bahamba kodwa usiza balithole ngicela labo bantu mbukelo wami abantu abadinga into especial empilweni yabo bathi umprofeti izukukhala kwami labo bantu ngicela ukubasiza mbukelo wami ngibageze ibhavu lizobe liphethwe yimina ngqo angithumeli ngiyazibambela ngaleli langa mbukelo wami ngiyakubhava mbukelo wami mangiqede lapho mbukelo wami ngikulwela izitha zakho ingakho ngifuna isikhali sakho mbukelo wami ngoba ibhodo lokulwa nabathakathi lizobe liphekiwe mbukelo wami mawuqeda lapho mbukelo wami sengikunikeza into ke mbukelo wami engineshow ukuthi mawubhedelwa ibhizinisi ubhedelwa imali noma ubhedelwa impilo lento iza kusebenzela noma ubhedelwa igceke mawuke wathatha lento wayifaka egcekeni kukhona into ozoyibona yenzeke bonke labantu ngibabiza mhla ka-21 manje lena akusiya abantu bonke ikhethelo mbukelo wami izele wena izosebenzela wena ngicela ungiphathele umnikelo ka-5,000 rand ulungise ibhizinisi lakho ulungise inhlanhla yakho ulungise impilo yakho ulungise konke mbukelo wami kulunge kuqonde ukuthi ithiwe mbukelo wami awuyifaki le mali ku-akhawunti fika nayo iphethe ngesandla kodwa ngicela ungithumelele igama lakho ngibe ngiqala manje ngilungise impilo yakho mbukelo wami bonke labantu beze number 285 ku-Backstreet abantu abagijime ngobuningi ey'ndaweni zonke mawehla nje kuyo yonke i-taxi rank ye-long distance ubuzwa kwamagejageja bazokuthatha bakubeke embukelo wami ngoba ngisiza abantu abaningi akekho umuntu ongazi ngomprofethi magejageja okule ndawo bonke labantu bafika la ekuseni mbukelo wami ngo-7 kuze kube ntambama mbukelo wami ngidila nabo iy'nkomo zesikhwama sabakithi mbukelo wami uNkulunkulu akubusise useza Prophet magejageja wenza konke ngizobonga insebenzo kababa umprofethi anginikeze yona ngolwesibili la bengifike kahle kahle bengibuza ubuso konke nje la ebusweni but kodwa ke wakwazi ukuthi angisize ngoba ukwazi ukubona ukuthi kahle kahle bekuyidliso wase angisiza ke kodwa njengamanje nje akubonakala isikhonto ekuyenzeka yakhetha ubuso nje kuphela yathi abuze nje ubuso shuthi ngadembelezela ngabhubha ngidliswa shuthi ngase ngidembelezela shuthi kwase kuvezwa mhlawumbe ukuthi akubuza ubuso kona uzosukuma ngiyabona wakunika le nsebenzo ke wayisebenzisa njengoba uright namhlanje kade uze ngolosibili yebo shaya izandla kakhulu bakhethwa wenza konke makusekhona igeja asindawo ngithonga kamboni uyoza mboni ngathola imoto hi halala mprofeti magejageja halala anything that you don't have can be created noma yini ekufanele ngiyenze kuba wena kukhanye ngizawuyenza uNkulunkulu wami uma ngisaphila uzokuzwisa umuzwa wokushintsha inabukeni njengabanye abafazi mhla ka-22 kuMashi kuyobe kuyisonto ekuseni ngo-7 mbukelo wami zoqala ngo-7 ngize ngiqede ngo-11 ngiphuthume eMaritzburg ngiyoqala eThekwini kwelikaBhanana bantu baseMlazi bantu baseNanda ey'ndaweni zonke la enilandela khona umprofethi osiza abantu magejageja ngicela niphuthume ngobuningi eDurban YMCA bayilungisile yaba yinhle leya ndawo ngabona ukuthi asihlangane kuyona ngo-7 ekuseni kuya ku-11 mbukelo wami inkonzo especial yabaqaqi la ngizoqaqa imisebenzi ngiqaqa izinto ezifasiwe ezaboshwa kwena zamadlozi wathwasa kusebenzeki awutholi
uthola imisebenzi noma uthola amatoha uregisteki uyabona na ukuthi lento iboshiwe ayikho into enje lento yenzeka kuwena kuphela ngicela ukukhuphuke uze eThekwini ekseni lapha edolobheni next to iYMCA taxi rank kuneholo abalibiza ngeYMCA imbukelo wami la kuzobe kumama ashami kuwo wonke amarenki bebona abantu aseThekwini aseduze naleli holo bebona abantu ukuthi naba abantu abaya kwaMprofeti uMagejageja u7 ekseni imbukelo wami size siqede ngo11 bese uyaphuthuma uya la uyakhona imbukelo wami nakhona uyaphatha umnikelo ka200 rand ngizoqaqa izinto owaboshwa kuzona sabela uyabizwa Ngizobonga uCobola baba indaba ezitha ngolesibili thola umsebenzi. Hayi kahle wena ubusunesikhathi ungasebenzi. Yebo, Wenze njani ukuze uthole lo msebenzi? mele ngisebenzisa ibani esiblue nesimhlophe nekhombi pink. Kwafona umzala wami ngomsombuluko bathi angivuke kanye naye ekseni epharmacy kufuneka umuntu ozosebenza. Ngifike khona ngithi sicela umsebenzi. Mengifika khona epharmacy ngifike ngisho njengoba eshilo bathi bangiqale khona manje. Ama-CV ngikulethe ngakusasa bazongiregister ngakusasa. Shaya isandla kakhulu bakhethwa wenza konke. hlangana nesidalwa Hayibo seyithenqinqi. Yebo mamthu. Imali ikhala kade phakathi. Yebo. mangithi uzoba nemali uzoba nayo Imali engangiyishilo kubaba ukuthi ngizoyiletha iphindaphindekile kunale bekufanele bengilethile. Siyabonga kakhulu baba umprofeti uqhubeka njalo. somebody say inkosi ngigixabeze ngemali Umprofeti uMagejageja njalo ngamasonto uyatholakala enumber 285 kuBack Street ePietermaritzburg njalo ngamasonto ngo10 Ngafika mina la ngihamba ngenduku njalo ngibona induku engayiphela. Njengoba usumodela nje. Ngiyamodela manje ngijonga ukuthi manje. Ya. Ngusisi manje. Halala mkhetha halala. Ubaba wakhuluma ngomuntu ocosha amabhodlela asile ebaleni kwakuyimini azasha athi amanye ahlaza amanye abovu ngathi awotshwala ayecoshwa yimi ubaba lento wayidonsa engangazi singakaze sesibonana omunye wabantu abazophuma imali iqaqekile Yangena imali ngango 5,000 yabonga kakhulu komprofeti. Halala mpumelelo halala. Ngabafaka izinto umprofeti uyayikhipha manje noma wathakathwe emathuneni ngiyakulanda manje ngiyazi uyafuna ukwazi ukuthi umprofeti uzomthola kanjani mbukelo wami mawufuna sihlale phansi nawe siqondise izinto zakho senze konke kufanele sikwenze ukuze izinto zakho yilunge mbukelo wami njalo ngolwesibili ngiyatholakala eMaritzburg kusuke ekseni ngo8 mbukelo wami book i1-on-1 yakho mbukelo wami awuyifaki imali ebank yonke into uyenza usufikile sabela ke mbukelo wami Ngingafika ku1-on-1 kubaba nginenkinga lapha ekhaya bekunesilwane ekuthiwa imbulu ukuba khona kwalesi silwane manje uthola izinto bese ithanda ukushintsha ekhaya nokuzwana ngasekho nje sekonakele nemali kuphele yonke into uthi uyalungisa kungahlangani hayi mangifika kubaba wanginikeza ubaba insebenzo wathi angihambe ngosebenzisa ngiphinde ngibuye ngaphinda mama ulithole ngabuya hayi seku right esibili mama uthuli imbulu le nani ibona ngamehlo isilwane esinjani nje mawungasibeka esithombeni isilwane njengazi ukuthi mangalibona ikhanda nomsilo ungazi ukuthi inyoka engathi ma strepsana imbulu mayisiqhamukile mama uthula hayi kwakushintsha yonke bantu base Cape Town nani nikhale kwezakala kunendaba ezimnandi bantu base Cape Town sengifikile nakunini kuyobe kungumhla ka28 kuMarch la ngiphethe khona abaqaqi kanti imbukelo wami ngiyoqala nge1-on-1 ekseni ngo8 imbukelo wami bese kuthi ngo11 inkonzi yaqala 8 kuya ku11 i1-on-1 then 11 siyale sithi imbukelo wami siqala into engakazi bekhona
sizokwenza abaqaqa la ngizoqeqa khona zonke into zakho ezifasiwe uyazi ukuthi ufasela umendo fanele ngabe ushade kudala ufasela ibhizinisi alihambi ibhizinisi ufasela imali ayingeni imali ufasela umsebenzi awusebenza ufasela isikole awuyiphambili kunomuntu owakufasa kufasa isidalwa kwafasa inhlanhla yonke into enawe iyonakala mbukelo wami ngifuna wena uzolanda abaqaqa angifuni uthumele ngifuna uzele wena ngqo uzolanda abaqaqa uqaqwe nasebuguleni lokho kuqindezela embukelo wami okufuna ukuthatha impilo yakho umhla ka28 kuMarch imbukelo wami bantu base Cape Town sengifikile kunina ihholo umbukelo wami libizwa ngeSolomon Chuku Hall in Khayelitsha Site C next to Shoprite or Taxi Rank imbukelo wami ngicela uphinde ulalele kahle umuntu wase Cape Town iSolomon Chuku Hall in Khayelitsha Site C next to Shoprite or Taxi Rank imbukelo wami nakhona abantu bakhona bazongiphathela umnikelo othe ukuthi ixaxa ka250 nje kuphela bazolanda abaqaqe phuthumani ngobuningi benu bantu base Cape Town sabela uyabiza kwenzakalani ngomyeni wakho Baba angazi ngoba umyeni wakho wangaba isibongo usebenzisa isibongo sakaMbanjwa kodwa awakadlamini uDlamini unjani iko baba wakhe ikababa wakhe yebo kodwa azange amenzele lutho akazange amenzele lutho yebo but usebenzisa isibongo sakaDlamini yebo alright angazi ngimbona angazi kwenzakalani emlenzeni akushothi baba sifike la ngolosibili sokwenza i1 and 1 yes kushothi bacela wathi ucela ukuthi ngimthengele iskipa sawenza konke yes akakaze enze la kodwa izinto zababa uyazenza uyamthemba futhi kwenzakalani ngimbona esuka ewaphansi yebo baba akade ngizokwenza umdliwa ngolesihlanu yebo kushuthi ngamfica kade esemsebenzini yeah kushuthi mase ngamfica iskipa asikho edropini ngathi hawu kushuthi usasebenza ngaso iskipa yeah thenga botheni bithi ngethawini sengigqokile bese ngiphuma ungene ikholo kwathwene usesibhedlela kwenzakaleni uwe ebuilding isizwe nesizwe sine system esiphila ngayo eyamaSulumane ibizwa ngeIslamic kanjalo umbukelo wami izizwe nezizwe yamaNdiya ibizwa ngeHindu babambelela kuyona bese bayaphumelela lalela ke mbukelo wami yamaJuda iJudaism kanjalo nathi bantu base-Afrika sinento esayishiyelwa ngokhokho eyigugu lokuphumelela kwethu ebizwa ngesintu umbukelo wami mhla sabambelela kwesintu siyophumelela inkolo umbukelo wami yafika nokusinqinda amandla nokusidivide buka abantu base-North Africa bakhonolwazi ama-Arabians bonke they subscribe to Islamic imbukelo wami thina ngala sakhonolizwa umbukelo wami amangisi namabhunu sisubscribe kwini kwi-Christianity umbukelo wami inkolo ayithina siyisintu umbukelo wami singabantu ngenxa yesintu lalela ke mbukelo wami before singene kwinkolo fanele singene sigxile kwisintu kuqala mbukelo wami ayikho into ongayenza ungaqalanga kwisintu ezimpandeni zakho ngibiza bonke abantu umbukelo wami kuba nanku umbungazo imkhosi omkhulu lo esiubiza ngomkhosi obizwa ngobuntu conference abanye bawubiza ngephasika abanye bawubiza ngeEaster conference kodwa thina sithi ubuntu umbukelo wami la sizofunda khona ngesintu umbukelo wami la sizokwenza izinto zesintu bese siyaphumelela lalela ke mbukelo wami akekho umuntu oke wa-attenda lo mkhosi impilo yakhe engaguqukile ngoba lo mkhosi kudala ukhona masi kulo mkhosi aba namadlozi ayavuka abanenhlanhla iyavuka abanamabhizinisi ayavuka akukho ngenzeki zonke imangaliso ziyenzeka ngikhulekela wonke umuntu ozobe khona ngiphinde ngikukhulekele ngomhla ka4 ngomgqibelo umbukelo wami ngiphinde ngikukhulekele ngomhla ka5 sesivala umbukelo wami noma kuthiwa unesimo esinenkani kanjani ngeke uhambe lesimo ngingazange ngesilamule ubuntu conference buqala mhla ka3 ngolwesihlanu umbukelo wami kuyobe kumhla ka3 kuApril ekseni umbukelo wami ngo9 sonke masiphelele umbukelo wami sizobungaza ubuntu conference umhla ka4 umbukelo wami ekseni ngomgqibelo ngo10 buyaqala ubuntu conference umbukelo wami umhla ka5 siyavala ubuntu conference sinenkonzo ebizwa ngokuthi sesihlalweni la ngizokuhlalisa khona kwizinto eziqondene nawe embukelo wami yini isihlalo into ehlonishwayo ephethe amandla nokuphakama komuntu umbukelo wami inkosi ngani ngesihlalo ngifuna ukuzokunika isihlalo wasinikezwa ngabakini uzohlala kusona ngomgqibelo ngesonto ke mbukelo wami ila siphatha khona umnikelo ka200 wokuhlala esihlaweni nokuchawula isibusiso size kuwena mbukelo wami sabela uyabizwa kwenzakalani ngoDisemba sithanda ukungcwaba ekhaya sithanda ukungcwaba ekhaya ngoDisemba 2023 besingcwabo umfowethu uNdlamayo
Okay. December 2024 besingcwaba unyana kanina wami ohlala kwami. Ethi uzile umbuzo wami kwenzakalani ngoDisemba? Bengcwaba 2024, 2023, 2024. iminyaka ilandelana. So kulo December kubona kunomuntu obhalwe December bese kuthiwa 1968 bese kuthiwa 2026 like lo muntu ufanele afe lo nyaka. Mina lo. Uzalwa nini? 1968. Yes. Angazi but ukufa ngimbona lo muntu ufa kwi-atmosphere, ngibona a police uniform, angazi njalo. Uyipoyisa ufake neskipa sakhona. Mbukelo wami la enhlabathini kutshalwa izinto zimile, kutshalwa impilo yomuntu. Mbukelo wami ivaleke ingaphindi iqaqe. Lalela mbukelo wami, isidalwa sakho senhlanhla njengoba ungaphumeleli, umthakathi akafunanga wena, wathatha lo mhlabathi. Mbukelo wami maqede lo mhlabathi waqhiba ibhodlela. Njengoba ushawe istroke kwasetshenziswa le nhlabathi. Mbukelo wami yathathwa le nhlabathi. Mbukelo wami mayiqede lapho yafaka izinto yakhulunyiswa. Ingakho mbukelo wami mawubheka abathakathi abafi kalula ngoba basebenza ngani ngenhlabathi. Mbukelo wami wena inhlabathi yakho ayisetshenziswa kwenziwe lutho, kodwa kunalokho uvuka kunamashumi kunabo 200 nazo zonke izinto ezisenhlabathini yakho. Mbukelo wami ngithunyiwe amathongo alele emhlabathini. Mbukelo wami athi sifuna ukuphumelelisa abantu kodwa sivaliwe. Lalela mbukelo wami, ngale nhlabathi kwahamba ubaba wakho ethuneni lakhe kwakhiwa nenhlabathi. Ngale nhlabathi kwahamba isikhwama somndeni. Ngale nhlabathi kwahamba inhlanhla yekhaya. Mbukelo wami ngale nhlabathi kwahamba amabhizinisi. Mbukelo wami nathi ngcwaba ninganakile kwaba nomuntu okhala kakhulu kanti uzokha inhlabathi. Mbukelo wami waphela umndeni. Kunemizi evaliwe ngenxa yale nhlabathi. Mbukelo wami kunabantu abangakwazi ukwakha imizi ngoba bavalwa la enhlabathini, kwathiwa immediately thenga ama blocks uyashona. Mbukelo wami kunabantu mbukelo wami abaholayo kodwa bayenzi lutho imali ile nhlabathi. Le nhlabathi ingozi. Mbukelo wami ingakho abafunda amaBhayibheli kuthiwa kuGenesis yaqalekiswa. Mbukelo wami kade iveza okuhle yayisiveza okubi. Nawe wathi uzalwa wazalelwa enhlabathini ebuhlungu, noma uthe usuzelwe yakhulunyiswa inhlabathi. Mbukelo wami yasiveza izinto ezibabayo. Uyazibuza ukuthi impilo yami yanje kwenze njani, ublame umdala akenze lutho. Mbukelo wami wakudalela izinto ezinhle nawe ukuthi uphumelele, kodwa ukhona umthakathi owasebenza inhlabathi yakini. Mbukelo wami ngifuna abantu bengilandele inhlabathi yamathuna akubo athwetshuliwe. Ngifuna abantu bangilandele inhlabathi yabantu abafa ngeingozi. Ngifuna abantu bangilandele inhlabathi yomuntu wakubo wayenenhlanhla kodwa sebevalekile bayahlupheka akwenzeki lutho. Ngifuna inhlabathi zamakhaya. Mbukelo wami wena uyazi inhlabathi osetshenzwe ngayo ukuthi isetshenzwe kanjani. Mbukelo wami ingakho ngibiza bonke abantu eSouth Africa yonke. Mbukelo wami nginibizela eCaluza Sport Center. Mbukelo wami lapha eCaluza ila sobe sihlangene khona ngenkonzo enkulu yenhlabathi. Mbukelo wami ukufa makuphuma enhlabathini, ukuphila makungena enhlabathini. Ngifuna ukuzotshala impumelelo, ngifuna ukuzotshala imali, ngifuna ukuzotshala ukuphila enhlabathini yakini. Mbukelo wami lalela, imbewu ikhona. Mbukelo wami esizobe siyitshala nawe kule nkonzo. Mbukelo wami bese ubona imiphumela, izinto zonke zihluma, baqake ukuthi wenze kanjani. Kanti mbukelo wami usuyakwazi ukusebenza ngenhlabathi. Mbukelo wami umhla ka9 kuMeyi kuyobe kumgqibelo. Mbukelo wami asikwa amagejageja siye eCaluza Sport Center. Mbukelo wami abantu ngibabiza eSouth Africa yonke zonke indawo baphatha imihlabathi yalabo afuna ukusizwa khona. Ungawukhohle umhlabathi wala ufuna ukuya khona. Mbukelo wami ngoba ngizobe ngithatha abantu ngibayisa endaweni ezifanelekile. Ekseni ngo10 siyaqala. Mbukelo wami kanti wonke umuntu ozobe khona kule nkonzo ngicela agqoke okubomvu nokumnyama. Mbukelo wami red and black. Mbukelo wami siyoqala ngo10 ekseni, angiphathele umnikelo ka200 sizotshala sizovuna. Mbukelo wami nansi insimi yakho engizokutshalela kuyona bese kuyahluma. Sabela mbukelo wami kunalento eqeda abantu ebenza abantu bethwase bonke ekhaya bedla inkamba kanti azidingekile. Mbukelo wami nithwase ngedlozi elilodwa nibe bathathu, akekho osebenzayo la ekhaya. Nonke mbukelo wami nithwasela ukudliwa imali, nihlabe nenza imisebenzi kodwa idlozi alisebenzi. Kungangeni nomuntu oyedwa, mangena oyedwa angaphinda abuye. Mbukelo wami kanti kwakhuphuka idlozi elibizwa ngokuthi umdliwa, idlozi elinamacala elivalelwe ngaphandle. Malibuya la ekhaya libuya ngempi. Mbukelo wami lidla izinto za la ekhaya. Ubona ngani ukuthi umdliwa seungenile egcekeni? Imali
ayihlali mbukeli wami inento ezidlayo ineli ngafika esandleni mayingavalekanga mbukeli wami idliwe izinto abantu bagula ngelanga le-payday izinto ziyaphela ukudla kuhlala emakhabetheni kanti nezilwanyana ezigijimayo mbukeli wami emzimbeni wakho nasegcekeni lakho azipheli mbukeli wami kanjalo umdliwa masufikile mbukeli wami uba namaphupho ulala nabantu ongabazi mbukeli wami uthi mawuthi uyolapha isilwane uphinde uthi uyabuya nansi lento icashe egazini lakho ngoba eyakini mbukeli wami uthi mawuxosha ubumnyama uxosha kanye nayo ngoba yinto yegazi lakho ababaningi abantu abakwazi ukulapha lesi silwane esibizwa ngomdliwa esasiyidlozi lala ekhaya elalinamandla kwakumele lizoletha umehluko kodwa la ngenwa imimoya emibi kwangena umona lajikela ikhaya mbukeli wami lidla khona la ekhaya umdliwa ngokudla mbukeli wami abantu abanomdliwa mbukeli wami imisebenzi impilo yonke into emndawonye kodwa kunalokhu uxabana nabantu bambize ngomthakathi bambize ngezinto ezimbi mbukeli wami kungenzeke lutho kanti mbukeli wami mayithenga indlu noma ethenga imoto akaqeda ukuyikhokhela iyadliwa mbukeli wami umdliwa ngokudla mbukeli wami bayazi abantu bengwenza every Friday umdliwa mbukeli wami wadla imoto wadla amatekisi waqeda mbukeli wami ngabona ukuthi lesi silwane mawusibhayizela simbi siyingozi mbukeli wami asafuni ngithumela abantu sifuna mina ngqo ngiphume mbukeli wami ngenxa yokuba busy ke mbukeli wami sengiphuma once every Friday mbukeli wami enyangeni ulwesihlanu lwesonto lokuqala enyangeni mbukeli wami engiphuma kulona ngizokwenza umdliwa mbukeli wami ngifuna siyikhiphe siyilahle lento ngoba ayilapheki mbukeli wami idla la ekhaya mbukeli wami umdliwa ngokudla izinto zekhaya mbukeli njengoba ngikhuluma uyabona mani ukuthi ngikhuluma nawe ekhaya inkinga yakho uyathalalisa ubambile nomdliwa ukuthi noma usuzwile ungalisukumela usizo ngiyakubiza ke mbukeli wami njalo kwiviki lokuqala mbukeli wami enyangeni ngolwesihlanu kuphuma mina ngqo angithumeli ngibonile mbukeli wami yamosha nezimpilo zabantu ebengibathuma ukuba bayokwenza umdliwa isipoki lesi mbukeli wami esimbi kabi esibizwa ngomdliwa sidla ubudlelwane sidla yonke into kuphelele yonke into nayo esandleni ungakayisoli ingakapheli konke mbukeli wami ngiyakubiza mhla ka6 March mbukeli wami kuzobe kungolwesihlanu ngo6 ntambama ubusufikile uzolashwa umdliwa mbukeli wami ngicela ubhalise kodwa imali awuyifake efonini mbukeli wami nonedlozela imnyama noma ubani ofuna insebenzelo yokusetshenzwa ngumprofeti ubusuku amiyise emanzini la omelapha khona sabela ke mbukeli wami uyabizwa ngicela sesivala sibamba amanzi akhe ekhaya bese ngiyawabusisa baba endaweni zonke labalaleli bengibhekele khona ngibusisa amanzi ngikhuluma namakhosi amanzi ngikhuluma nazo zonke indawo la amanzi elawulwa khona ngizothi uNkulunkulu owenza konke makaphume ayosiza abantu bakhe njengoba ngikhulekela lamanzi kunabagulayo kunabangasebenzi kunabenezinto ezibahluphayo zobuthakathi ngizothi ubumnyama bonke mabudede ngikhanyisa indlela zabo makhanye yonke into abayenzayo uNkulunkulu wami owenza konke ngiyabonga ke mbukeli wami ukuhlala nathi lolu hlelo siphinde sibonane ngokuzayo uNkulunkulu kaMageja wenza konke